Siyoloswenzile nje amavidiyo ngalento yeyitabane ngoba cha yona iyanyanyisa uyazi futhi inyanyisa lokho okugcina ngci inyanyisa nje lokho okugcina ngci sikhona ke isidlathuvi engibona ividiyo yaso lapha ku YouTube beyithathile laba bama TVs lawa amancane o YouTube bayithatha bayifaka laphana. Ya isidlathuvi lesi siginqathuvi lesi somfanyana nako uyakubona nje noma kukhuluma ukuthi inkonkoni yamasemba lenja le. Kukhona lokwalomfanyana lona onobuso obumise okwedilozi likamahosho zacile. Lo mfana lona onamazinyo angazi noma ama gold teeth inileza zinto noma ama pepenolox kodwa kugcwele nje la emazinyweni kugaxele nje la emazinyweni kuyacwebezela angazi noma iloko okuthiwa ama gold teeth or ugaxela ama pepenolox kuleyanja emazinyweni le naye le nje ethi mayikhuluma ingingize engathi ibindwe isihlame esishisayo lenja lethi mayikhuluma ingingize kukhona nje okomsunu lana okuhlezi ngingiza la ko TikTok ilebe lomfana into oyibonayo nje ukuthi umnqolo ogumbetsheni umachoba intwala zikanina lenja le bekukhuluma ke lana kuxhaphuthuvi la ukuthi kuyakhuluma kukhulumela izitabane umsonwenja kukhulumela inkonkoni lana kufanisa kufanekisa ngabantu besifazane labesibaziyo nayo futhi lenja ebaziyo ukuthi abantu besifazane laba esingabadawuthi nabo futhi abangayidawuthi ukuthi abantu besifazane lenja ke beyifanekisa isenzo salabo bantu besifazane abayigqaja ngobubhinca baze bagqoke izimpahla lezi esayikhetha thina amabhinqa ukuthi sizodisplaya ngazo ububhinca lenja ke ihambile ke yabakhotha labantu besifazane abagqoka ububhinca ngoba kunomahluko ukugqoka isintu sakwantu kwangoni nobubhinca ububhinca nesintu yinto ecishe ifane ngoba izalwa ndawonye ububhinca buyingane yakwantu ububhinca buyindodana yakwangoni ububhinca akubona isintu ububhinca kodwa buzalwa isintu kusuke ke umsunu ohlule ngokuhlaziya izinto nokudistinguisha izinto wazohlanganisa lezinto waze wakhotha abesifazane abagqoka ububhinca wathi yena sithuli sithini why singabagxeki labantu besifazane ukhothileke laphana wakhotha uMadlamini nangulo sisi lo odrivayo laphana amaquantum laphana kulento lena ushunwa amanzi leyanto leyana yamatekisi le nezimoto lezi ezigeziwe laphana ushunwa engezo loyana wakhotha ke lo sisi lona ohleze wina lapha kuleyanto waphinde wakhotha abanye osisi abajwayele ukuba o-MC emcimbini kaMaskandi wakhotha ondoni nangulo undoni usisi kaSaliwa njoba athi mayecula nje uMaskandi usisi wethu eperforma kwi-staging sakhe usuke egqoke ibheshu lo mfana ke uhluleka ukujula ngomqondo akwazi ukuhlukanisa i-staging
nento eserious esibiza ngesintu sethu njengabantu. Uhlanganisa lezo zinto ke lo mfana, in the name of trying to advocate for itabane, njengoba isitabane nje esiyinkonkona umsunwenja. Uzama ukuzo advocate ke manje ukhulumela itabane. Ngicela ke ukuqwashisa nabanye ke abathe mayekhuluma lo amgodoyi bathi ukhuluma iqiniso noma bawulalela kwabe ngazuthi ukhuluma iqiniso. Ngicela nje ukunijulisa kancane ke ngithi ukuya deep kancane, nginichazele nje ukuthi yini isintu, yini izembatho zesintu, bese kuthi yini ububhinqa, futhi yini ongayimbatha lapha in the platform of ububhinqa. Njengoba sengichazile ukuthi ububhinqa abusona isintu, kodwa ububhinqa buyingane yesintu, buzalwa isintu. Lokho ke kusho ukuthini? Lokho phela kuchaza ukuthi kwi-platform yobubhinqa noma kwi-angle yobubhinqa ungasigqoka isintu, but you are not bound to isintu only. Ungazi adopta ngisho ebhinqeni mina, ungazi adopta ezinye izinto ezingekho esintwini, uzi adopte wena bhinqa elizalwa isintu. Uze ekuyi-adopteni kwakho lezi zinto uzenze zibe ububhinqa, uzigqoke ngendlela yobubhinqa, ebese kuze kube ngathi lezi zinto ziyisintu, kanti zigcina ebubhinqeni, azikapakeli esintwini, azikapakeli kwangoni. Kunelimit, kunezinto ngempela lapha ebubhinqeni nje ku-unlimited ebubhinqeni, kanti la esintwini kunama boundaries. Esintwini kunenqubomgomo yakwantu, asikwazi ukudlebeleka, kodwa ebubhinqeni siyakwazi ukudlebeleka. Kwantu asikwazi, kunezinto esingakwazi ukuzenza ngenxa yama-levels ethu, kunezinto esikwazi ukuzenza ngenxa yama-level ethu, kodwa ebubhinqeni we are unlimited. Ebubhinqeni siyakwazi ukuthatha into siyenze thina ngobubhinqa bethu, ebese leyo nto igcine seyivela kube ngathi ububhinqa, kanti ebubhinqeni zonke izinto zifike ikhazimule ebubhinqeni, not kwantu. Ngizama nje ukunivezela something ukuthi ningagcini ni-embrace amasemba ngenxa yokungawezwe nuka. Amasemba ayanuka noma awanuki, kodwa uthuvi. Lento eyenziwa zinkonkoni, umhlanzo, uthuva, amasemba leyanto. Asiqhubekeke. Ngizokwenzela isibonelo lapha ebhinqeni. Lapha ebhinqeni kuyaculwa lapha ebhinqeni. Lapha ebhinqeni kuhlelwa umcimbi, lapha ebhinqeni kuyaculwa, kuhlelwa umcimbi, kudlalwa iginci, kudlalwa o-bass guitar, kudlalwa amapiano, kudlalwa into eziningi lapha ebhinqeni. Lapha ebhinqeni isemdlalweni kahle. Bese kuthi kwantu akusikhona ke emidlalweni lapho, ku-serious lapho, ngoba ikwantu lapho, ila thina sikhona singabantu. Mase siqedile nje ebhinqeni sibuyela kwantu. Kwanti sekhaya, ebhinqeni segroundini, ebhinqeni semgangeleni, semcimbini, ebhinqeni isehholo la khona senza khona ama-functions, kodwa kwantu isekhaya. Asikwazi-ke ukuzofanisa izinto zakwantu sifanise nasebhinqeni. Osisi bethu uma bezigqaja ngobubhinqa babo, bavumelekile ebubhinqeni ukuthi bazigqaje noma ingayiphi indlela abayithandayo ebhinqeni, kodwa mase sibuyela kwantu angeke ubathole osisi bethu begqoka amabheshu.
undoni ebubhinceni uyaligqoka ibheshu ebubhinceni, kodwa undoni asidideki ukuthi mayebuyela kwantu eseqedile i-performance yasebubhinceni, esebuyela kwantu, ebuyela kuye, ebuyele ezimpandeni, ufike abe usisi, ufike abe owesifazane, ufike abe yiqhikiza. Laphaya ebhinceni ngeke umlobola undoni, kodwa uma ebuyela kwantu undoni umuntu wesifazane odideserve ukulotshwa.